Ya, sanibonani sanibonani emakhaya. Udokotela wenu lo Lucifer. Bakwethu sisenkandla lapho esikhona njengamanje. Sizobabona bakwethu sokhala nje kanye nabo isimeni bafowethu sibhekene nezwe. Sithe asizobabona bonke, sibone uMakhumalo, sibone uEdward, nabo bonke abomndeni makehla amakhulu, ogogo, insizwa nosisi bonke emakhaya. Sithe asisenje sobona sobakhalisa lapha kudokotela wenu. Uthe anike nihambisane naye bakwethu lolu hambo olunzima olubhekene nesizwe. So ikhona abafowethu lapha enkandla emzini kaNxamalala, njengoba nibona nje nani. Isimo bafowethu asihle kahle asihle nje kahle. Akukuhle, abantu kufanele ngempela baphume bafowethu, baphume zonke indawo lapha bakhona, baphume abantu. Ngiyanikhulula njengamanje, ngiyakhulula wonke uZulu, South Africa yonke ngiyakhulula. Ngithi abafowethu anisukumeni lapha enikhona. Iye ukwenzeka lento eyenzakalayo. Bambuyise ubaba, uyadingeka ngempela ekhaya, uyadingeka emzini wakhe. Wabuya wayihlalela emzini wakhe, bamlanda njengoba benzile nje, eyihlalela umuntu omdala emzini wakhe. Yimbi ngempela lento le, ihlazo bafowethu, ihlazo limbi ukuthi umnumzana kufanele ahlale emzini wakhe, kufanele alandelwe ngisho esehle phansi, wahlukana nezinto zabo baphe kwakhe. Manje ayifuneki bafethu leyo nto leyo nje, into engekho engafanele ukuthi yenzeke. Ningakuvumi nje lokho bafethu, kuyinto engekho. Ngoba manje iqiniso layo litholakala ukuthi liqhamuka kanjani. Kufanele ukuthi-ke basicacisele naye umongameli wezwe ohlezi esihlalweni njengamanje, akhulume nabantu, ngoba lokho kwenzeka yonke lento eyenzakalayo uthula, akakhulumi lutho, uyithulele. Okusho ukuthi-ke ngendlela esibona ngayo siyizwe, lokho yena kuyamjabulisa, kuyinto enhle kuyena makwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo. Bona ufakazi esikutholayo lo, ngoba uthula, akakhulumi lutho, uyithulele. So bafowethu, into embi ngempela into eyenzakalayo. Kufanele ukuthi nje sisukume siyi-South Africa sonke, sisukume bafowethu, sisukume sibatshengise ukuthi lento eyenzakalayo ayinhle, yimbi, into engafunakali, into embi nje, embi ngempela. So ngiyayicela yonke iSouth Africa ukuthi ayisukume bafowethu, sisukume nje, ukwazi ukuthi ibhekana nalolu daba lolu. Akekho omunye umuntu manje osisiza, akekho umuntu osilekelela, akekho njengamanje.